Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu. Le ibalekile ngoba ngiyanqena masihambelana phambili. Imibuzo kuba nempendulo, kuba khona nongazi, kuba khona futhi nozosho ukuthi mina ngazi. Umpumelelo uwumzulu. Kodwa le show eyenziwe umpumelelo nengane zakubo because umpumelelo ngizothi uyi-main character kule show yena esikhuluma ngaye kakhulu. Njengoba umpumelelo ehamba ney'ngane zakubo ba amaZulu. Mase kuvela ukuthi umpumelelo ke uthole abantwana. Makuvela abe naye before sebeney'ngane eziwu-2 uVuyo umXhosa. Kuvela omunye futhi omusha. Akayena futhi naye umZulu. Isingena lapho ke indaba yokuthi isiZulu sithini. Ngoba kukhona izinto eziyisintu, kukhona izinto ezamasiko, kukhona isiko, kukhona imikhuba yemizi ngemizi oyikhaya ngekhaya noma izibongo ngokuhlukana kwazo. Mina ngoba ngibuka le show ngolwazi lokuthi akusiyo iKZN kuphela ebuka le TV show yey'ngane zakaMseleko. Ngaphezu kwalokho zikhona ezinye izinto ey'khulumekayo ku-social media mase kuba nemibuzo evelayo. Ivela ngisho kulaba abathi bazi isiZulu, bazi isintu nabakhulile ukunathi. Kuvela lapho-ke sekuvela khona imibuzo yokuthi uma kukhona ozwa le echaza umpumelelo uyayichaza. Ayidingi-ke ufike la uzo-undermine mina undermine nabanye mhlawumpe abathi abasazi isiZulu. I-TV show iqalwe iy'ngane zakaMseleko eziphuma eKZN amaZulu, kodwa i-support abayitholayo kuMzansi Magic makubuka le TV show akubuki iKZN kuphela. Ifana nani lento if ngizobuka ishow njengeshow yobhutuzwayo Loyiso base bekhuluma ngezinto zakwaXhosa. Mase kufika kwisiko ne-culture because angikaze ngibe yingxenye, angikaze ngikupractice, angikwazi. Yila sengifaka khona umbuzo. Kuvelani-ke umXhosa o-informative, onolwazi lokuthi le culture or le siko, lo mcimbi, le event kumelanani, uyayichaza full stop. Yabo le ukuthi uzothatha umbuzo osimple uhambe uyofaka emasontweni mase uzo-undermine mina uthi ukuzenzisa usibindi kunento ayenzile. Le yenza ukuthi kukhulunywe kakhulu ngayo. Neyenza futhi kube ne-confusion enkulu ukuthi kahle kahle isiZulu sithini kulokhu akwenzile. Useney'ngane eziwu-3. Ngokusho kwakhe eziwu-3 sizaziyo, eziwu-3 ey'velayo. Kanti kwenye interview uke wabala ukuthi bakhona nabanye abantwana abangekho enyameni mangaba ngikhuluma iphutha. Waze wabala futhi ukuthi unaso isipho sokuba umelaphi noma into enjalo, bekhuluma nogogo Sikhotheni. So uma ezokhuluma izinto ezingaqondakali, uSibindi lona 23 eyikhuluma ku-TV ulalelwe, ibona bonke abathe tune in to Mzansi Magic 161 Sunday ngo-7. Leyo audience yiyo-ke lesifika nemibuzo. Akusiyo-ke iKZN masuzohamba phambili uthi amaZulu anjani. Ama-viewers aleya show akusiyo iKZN kuphela. Nakhona futhi mawukuthi iKZN kuphela, zikhona ezinye izinto ezizoba questionable ukuthi lezi zisahambisana nesiko noma seyihambisana nesibongo sabo njengoba bewumthombeni. Sibe nolwazi lapho. Ukubuza usuke ufuna nje impendulo. Umuntu okubuza i-direction uyasho ukuthi uhamba ngo-right, uhambe ngo-left if wazi. Mawungazi-ke nawe awazi. Manje mangizothola impendulo ezohlezi igide endaweni eyodwa kodwa akuveli. Yazi ukuthi lo mbuzo sengiwubuza okwesi-4 noma okwesi-5 ukuthi ubani oza umpumelelo. Mhlampe ngithi-ke uyedwa
engimbonile kwenye ipage obhale mhlampe into engathi mangiyifunda ngicishe ngiyibone ngoba vele le ebhalwe yena asikwazi ukuyi-question. Lo obhale ngale kwenye ipage ngikhohle ukuthi ipage elithini uthi lento echaza usibindi kungenzeka ukuthi ihambisana ne-gift yakhe or nesiphiwo sakhe since eveze ukuthi unesiphiwo, so into atshelwa yona ile ayenzayo. Because ukuchaza mina ngizwe ngomseleki ethi ucashe ngesithupha. Ukucasha ngesithupha mangikuchaza isithupha sincane angeke ukwazi ukucasha ngesithupha, okusho ukuthi khona into engacacile kusho ubaba wakhe. So mangiza la ngizobuza ngiyazi ukuthi bakhona mhlawumbe abadala-ke abazi ukuthi abamuzwayo usibindi ukuthi uthini. Mhlawumbe bakhona futhi abamuzwa kangcono kule nto ayichazayo ukuthi idlozi ekutheni. Le ye-money rituals into ekhulunywa ku-social media every day. Lana-ke ngicaphunile kube koNosipho naye futhi ubeshare ipost yomunye mangibheka ukuthi kuyenzeka uphiwe imali kanti le mali izothatha kuwena. Yila sengibuza khona ukuthi imali ongayisebenzanga wena uphiwa ithatha kanjani kuwe ngoba vele awuyisebenzelanga. Abanye bathi usuke azi lo ukuthi le mali inani. Sengithi-ke lezi zinto ey'fana nalezo zisebenza mhlampe kulaba abakholelwa kuzona ukuthi uthatha inhlahla yomunye. Abanye bethi omunye uzokuphuzisa ugcine ungabi yilutho ngoba uthatha kuwena. Ngike ngabona ngimkhohliwe ukuthi ubani lo bhuti obe-TikTok ohambe epha abantu imali ahlangana nabo ema-mall. Babebhala kula kuma-video akhe bethi njengoba epha imali kanje khona izinto ayithathayo. Thina esibukayo sibuka ukuthi uhlangane nabantu abayisebenzelayo, omunye umthole esitolo yini ayithatha kuye ngoba ucela u2 ucela u5, kodwa asiboni into efanayo. Ivela lapho imibuzo nezimpendulo. Asizwe into efanayo, asiboni into efanayo. Ikhiphe-ke emasontweni la usuke khona bengakafiki kwisonto ukuthi kuthini noma iBhayibheli bengisahleli nje kusibindi echaza isiZulu noma isintu. Kwenye episode uze wathi isintu lesasenzayo isiZulu ilesi ubaba wakhe angasazi, kanti inkulumo yakhe nobaba uMseleki iyaphambana ngoba ubaba uMseleki uthi mayelalela usibindi uthi ucashe ngesithupha. Angididekile-ke kakhulu khona vele-ke lokho engikwenza la kule platform yikho ukuthi kuhamba kanje ukuthi kufanele ngixoxe ukuze abantu bezokwazi uku-engage bebe ney'mpendulo. Kodwa-ke ngiyaye ngibe nayo into emqondweni ukuthi le engiyibuzayo iyaphi. Engike ngakubona nje nengikubambile nengisafisa ukwazi ukuthi bakhona abasazizwa kanjalo, laba bafike nokuthi uVuyo uSibindi bengeke aze amenze u-first wife ngoba akayena umZulu. Ngifisa ukwazi ukuthi basekhonani abazizwa kanjalo. Nalana-ke ngoba ngifake imibuzo ephathelene nesintu, makuba khona ophendula into ecacile iyacaca-ke komunye obenalowo muzwa ukuthi hlampe because ukubuka ishow kutshala izinto eziningi kobukayo. Obuka ishow akacatshangelwa yi-TV, uyasabalala ngokucabanga ukuthi ingabe umsuka walento yini. Uqinisile ukuthi lesi sithembu asifunayo fanele sihambe kanje, vele kwenziwa njena yini. Sibuza lapho-ke. Ningixolele ngokumemeza, ivoice yami ekuseni ivele ibingafuni ukuphuma. Ngiyabonga i-support, bye.